Uthando. Bathi uthando luyinkohliso abanye bathi luyiqiniso. Lugwaza njengenkemba nhlangothi zombili. Luyajabulisa liyakhalisa. Nina nithi niyathandana kanti lutho niyakhohlisana. Empeleni niyaphethendelana. Okwamantombazane sekwaqinisa uthando ngenkomo kama. Angisayiphathi okwabesilisa. Sebasebenzisa impande yesono ukuthenga uthando awe ma. Bathi indlela ibuzwa kwabaphambili ingani nabaphambili isabadidi indlela yothando. Ngiyafisa ukwazi lona owafika nalo muzwa wothando. Lana kwathando sekwaphenduka umanikanikana. Uthando selwaphenduka umdlalo nina nisebenzisa amagama ukuzikhangisa kubantu abanezinkanuko ukuze banibone ukuthi bayanithanda. Iningi labantu kuhlezi kukhala kukhihla isililo sikanandi. Hhayi, musani ukusukela uthando nina. Nina nilinyazwa abantu benithi bayanithanda kanti badlala ngani. Uthando luyinkohliso abanye bathi luyiqiniso. Ligwaza nhlangothi zombili. Liyajabulisa futhi liyakhalisa uthando. Ngiyabonga imini imbongi obhalile. Sholo phansi sonkondlo uMangethe.